kuze until ungenza ngalendlela engifuna ngayo kodwa uyabona inobuvila phakathi khona ozoletha ena uyenzanga right izolo baby awuphinde futhi namhlanje kanti bokumnandi ngalendlela ukuthi ufuna uphinde futhi inako njalo ngisando angazi kodwa uzongisiza ngisando ukuthola futhi ukuthi kwayona ke le women on top inama position ahlukene of course khona le position le yokuthi lo wesilisa alale abheke phezulu bese lo wesifazane bese ebheka yena aflathale yes to cowgirl reverse cowgirl i-reverse yes hayi siyafunda ukuthi uyabona ukuthi uyastretcha yini before yes esikhuluma ngale khona inkulumo ngicela inkulumo mpikiswano ebaningi le uyizwe inako ke ngoba le inkulumo mpikiswano izidale ukuthi kube khona ukungazethembi kwabanye abantu sure yes ungabe size wenduku wesilisa akaze ke noma nakunina nabantu besifazane la indaba ka size iyangena ndawo zonke emshengu mhlawumbe ngiqale ngibulisa abalaleli bethu emakhaya izithandwa zethu ngibulise izithandwa zami now into ya size mshengu into by few abantu abakhuluma ngayo okay kodwa iqiniso leko baningi abantu abayicabangayo baningi futhi bahlukumezayo kodwa egcina umuntu engakhulumile ngayo ngoba ubona ngathi into yakhe afanele azinyeze yena ngayo leyo kanti into ukuthi nikhulume nomabili ngoba phela mase kudavazana usize noma ungangakanani nowena nobabili lo size kumele nisebenze kuona and futhi mhlambe ngiyafuna ukuthi kubalaleli ngoba bazofona ngithi ngiyafisa ukuthi njengoba sokhuluma ngosize ngoba into lethola ku social media kuthukanwa ngayo umuntu wathukana ngosize njalo noma umuntu masehlukana akuthuke ngosize njena ngembobo yes mase sekuyathukanwa ngosize so ngiyafisa ukuthi izithandwa zami namhlanje zazi ukuthi njengoba sikhuluma ngako namhlanje asizimisele ngokuthi sinyatsane siphoqane sibukelane phansi sijajane imizimba okay but into ebalekile ukuthi sifundisane kuze nomuntu lo onayo lenkinga azibone ukuthi khona into angayenza ngoba egcineni ukuthi uphila kanjani nalesimo lesi and sibangwa yini lesimo kodwa futhi kakhulu wenza kanjani kubudlelwane bakho kuze phela ukwazi wena ukuthi uqhubeka nokuthi nizwane nomuntu wakho awungiphe sithombe lapha Dr. Ngikuphi singakangeni kulaba besilisa ngoba kulaba besilisa vele kube into obvious okay kube into egamile nje makhulunywa ngosize ukuthi mncane noma sure mncane khuluphele noma kanjani kunina ningabantu besifazane ngoba besifazane ikhona into yokubheka makhulunywa ngosize khulunywa ngani khulunywa ngembobo noma khulunywa ngokubanzi bokwakheka kwayo yonke inkonzo okay kubantu besifazane kusuke kukhulunywa ngembobo ngaphathi ngoba phela isibumbu na yonke into is part of a pleasure into odlala ngayo leyo okay khumbula ukuthi namalebe futhi awosize abangafani kubantu besifazane all right but abanye abantu besilisa bathi bazowathanda emakhulu nokuthi abemancane but also amalebe ayavuka once umuntu wesifazane futhi waba aroused imizwa yakhe yavuka so if kusuke kukhulunywa ngomuntu wesifazane kusuke kukhulunywa ngani kusuke kukhuluma ngomhubhe lo phakathi enkomeni yakhe uma usungenile ngaphakathi all right khumbula ukuthi kumuntu wesifazane ulastic na uyanwebeka ngaphakathi buyele that is why uzokhipha ikhanda elikhulu lengane kubuyele so lo lastic kuyenzeka kwesinye isikhathi unwebeke kakhulu so uthi mongena wena phakathi kuyena uzwe angathi cha ngathi nje iholo lila ngathi kuvulekile kakhulu all right sometimes akugona ukuthi ngoba evulekile all right ngoba ukuvuleka lokho sokuhambisana nama muscle ke manje ngaphakathi kuyena ukuthi ama muscles akhe abamba kangakanani ngaphakathi adedela kangakanani kodwa
kwesinye isikhathi kusuke na ukuthi umanzi kangakanani ngoba if emanzi kakhulu uzozizwa ushibilika kakhulu ungabambelele endongeni zakhe masuzwa ngathi wena lo muntu umkhulu kakhulu kanti cha ingoba umanzi kakhulu nako kuba manzi kuyena umuntu wesifazane. One of the things ezomenza if on kakhulu uzogcina futhi emanzi kakhulu kungasho ukuthi sokuba manzi loku okurongo ukuthi usuzwa nesound but nje ukuba manzi kwakhe enye indlela yomzimba wakho ukuthi ukubonise ukuthi uyakumukela wena, enye indlela ukuthi umzimba wakho ukubonise ukuthi uzizwa uphephile unawe, enye indlela yokuthi umzimba wakhe ukubonise ukuthi uyakufuna futhi nawe. So umzimba wakhe uba manzi and also nezinyama zakhe ngaphakathi kuyona lembobo lezi ziya-relaxa more kuze sezidedela manje ukuthi umphambili mawungena. Uyabona imbobo yomuntu wesifazane mina njengodokotela mengizofaka iminwe yami phakathi awufani nanokuthi wena uzofaka umphambili phakathi because uma mina ngudokotela ngifaka iminwe ngifika enkomeni engalindele ebumnandi elindele ukuthi izothinta udokotela so usayizi mncane ubuyile kodwa if kuukuthi sizothinta umuntu wakhe userelaxile useba manzi useba on igazi liyagijima liyakhona nangaphakathi kwindonga zakhe zangaphakathi so kuyavuleka kakhulu futhi then ke futhi omunye usize lo. So lesikhona futhi ukuthi whether umuntu wesilisa noma owesifazane usize wakho wesitho sakho ngeke uzufane inyanga ensukwini zenyanga khulazi kulo wesifazane ngeke uzufane usayizi ensukwini zenyanga uzofika after ama period uzobe umunye usayizi phakathi nenyanga omunye usayizi mase kuyophela omunye usayizi so uzomthola wena ngezigaba ezingafani umthola ukuthi umthola omunye usayizi ngaphakathi. All right, kulo wena owujwayele. Of course if kade futhi ingcinene kuzongafani. Of course if kuukuthi usenezingane mhlawumbe usezele kakhulu akufani. If kuumuntu ojimayo futhi othola ukuthi uyajima abamba yeke enze wonke lama exercise futhi ngeke kufani. If kuukuthi kunamaphilisi thizeni awadlayo futhi uzothola ukuthi nakhona futhi ngeke kufani. Kodwa kakhulu kumuntu wesifazane njengoba nje inkomo yakhe iulastike umuntu wesifazane if yena ekhulekile then inkomo yakhe iyashintsha. So uyabona ukuthi wena umuntu wesilisa uzoke uhlangane nalomuntu wesifazane othola ukuthi ukhulekile lo muntu wesifazane uyangemukela uyakuvumela umthole enye into. Omunye umuntu athi angena kulomuntu wesifazane amthola ukuthi lo muntu akakhulekile uzizwe nestress utense nawe amthole futhi enye into. So yabona umuntu oyedwa kodwa endaweni abantu abangakuyena bazom-experience ngenye indlela depending also ukuthi kwayena umzimba wakhe ukhululeka kanjani. Yes doc, sikhuluma ngembobo lapha bose uchaze nje ukwehluka kwakhona uthe enkulumeni yakho uveza nale amasound ngoba ngiyakhumbulisa ke sakhuluma ngezinto ezithi mazibe ngama-10 offs ngesikhathi kumdavazo and le ama-sound ukhuluma ke nabo kuyashibilika ngenxa ukuthi mhlawumbe ngaso sikhathi ukumukele kakhulu ngoba ekhululekile bese kuba khona lezo zinto enjalo. Nanaka-ke lama-sound esezodalwa ukuthi mhlawumbe kunokwenza ukuthi usize wami engifika nawo uvele mncane. Yes, kanti vele ngale sengimuke kuyajatshulwa manje sengingena enhlokomo nje lapha ehholo bese bakhona-ke nalamanzi ke lezi zinto abantu besilisa bavamise ukuthi bathiwe sebekhala ezivela sekuthukwana dokotela kumanzi kuyabanda zonke lezi zinto ithini inkulumo yakho lapha doc? Look, isound vele umdavazo une-sound whether you like it or not ngoba even if kuthiwa nobabili ni-titan bambene kakhulu inkomo yakhe iyamanqaza umphambili wakhe kuzoba ne-sound futhi la yokumanqazeka nje ukuthi khona into engenayo nephumayo. So ama-sound awafani lapho if nidavazana kube ne-sound-ke yokuthi-ke kunoba amanzi maningi. Okay, kube ne-sound yokuthi mhlambe wena usayizi mongena kuyena ungena endaweni evulekile. Kube ne-sound yokuthi ngesikhathi umfenda mhlambe umfenda kakhulu kuze kube nomoya kuphume isound angathi inkomo futhi angathi iyasuza. So maningi ama-sound azokwenzeka
lapha ngaphakathi wonke azuke esho into ezingafani. All right, yeah. Now ngiyafisa ukungena njengoba ukhulume ngosize womphambili. Umphambili ngeke uze ufane kubantu akekho oqala number 1 awukho usize womphambili oright same as awukho usize wenkomo ozothi right. Inkomo ilingana wena umnikazi wayo njengoba ngisho futhi ukuthi elastic iyakwazi ukuthi inkomo igcine adjust ibilo size wakho wena umnikazi wayo. All right. Now nomphambili ke the same awukho usize esizothi ezudokotela ngithi mina usize oright womphambili ilo size ngoba umphambili ngeke uzufane ngobude. Alright, umphambili ngeke uzufane ngokukhuluphala, umphambili ngeke uzufane ngokugoba, khona ogobilwa goba phezulu bheka phansi khona wabheka eceleni. Umphambili ngeke uzufane nange shape yawo ukuthi ushepeke kanjani. Alright. Now, zonke lezi zinto zizo affect usize womphambili. Alright. For example nje usize womphambili uqala ukwakheka kuwena umuntu wesilisa usangaphakathi usibelethweni sama wakho within a few weeks usakheka ukuthi wena uzoba umfana umzimba wakho usuqala manje usukhipha ihormone le yokuqala kuthiwa i-testosterone ilapho uqala khona ukwakheka umphambili wakho ukuthi uzoba mngakanani umphambili depending ukuthi umzimba wakho uyikhipha kangakanani leyo chemical hormone yakhe i-testosterone usangaphakathi kuma wakho so kuyaqala lokho kudala ukuthi umphambili wakho lo uzoba ngakanani. Khumbula ke futhi ukuthi usize womphambili wakho also ufana nobude bakho uhamba nangofuzo. Yes. Kokunye unosize nje walomphambili ngoba phela ufuzo ubaba wakho ufuzo lasekhaya uthola ukuthi lekhaya njena niphiwe meniphiwe or aniphiwe uma kuukuthi aniphiwanga. All right. Mase kuza futhi lesigaba or isimo sokuphiwa mhlawumbe futhi. Okay. Mase kuza isigaba sokuthomba. That is why obaba abaningi or umuntu esefikile kumina ngimbuza ukuthi wathomba yini wathomba ungakanani stage kanti lezo zinto zibalekile nobaba balalele nabazali abalalele manje ngimbuza ukuthi ingane ngimenza sure ukuthi ngesigaba sokuthomba ungajabuleli nje ukuthi hawu sayingane lo akazi lutho no ungakujabuleli lokho kuzoba inkinga. Kumele athombe ngesikhathi okumele ngabe uthomba ngaso ngoba lokho kuthomba kukodwa kwingane yomfana sokwenzani ke manje sokudala ukuthi umzimba wakhe lama chemicals owadingayo azokwenzani egcine ne decide ukuthi usize womphambili wakhe uyogcina ungakanani. Iwona futhi lama hormones azogcina sedala ukuthi testosterone yenza nama muscles akhe kukodwa lo ma muscles azogcina esho ukuthi umphambili wakho uzogcina uqine kangakanani. Alright, lo hormone futhi iyona futhi ehambisana nemthambo yakhe. Le mthambo le ebalekile ngoba iyona le mthambo kumele ihambise igazi kumphambili kuze uvuke umphambili wakhe. Alright, that is why ngesikhathi ethomba uyavukela ebusuku abe nama wet dreams njalo njalo. So uyazibona zonke lezo zinto awukakafiki na kwisigaba sokuthi wena uyadavaza. Esigabeni sakho sokukhula kukodwa nje zonke lezo zinto siziyaqala ukusho ukuthi induku yakho ingagcina size yenza kangakanani ikhula kangakanani. Nako ukukhula kwenduku ukuthi ingakanani induku ingavukelwe akusho ukuthi induku yakho izoba ngakanani ivukile. So awukwazi ukujudge ibook by its cover. Okay, ingakavukelwa sasithulela umuntu umbone ejimini or umbuka egqokile nje into embambile kusho ukuthi lona awukwazi ngoba enye induku ithi uma isigcwala igazi iphume kakhulu enye ithi imithola igazi iphume kancane kodwa mase iba iyandlandlabala ibe isidudla ikhuluphala ayiyindeke leyo nduku uyabona iyabuya kunoli yebo izophuma kodwa igcina ikhuluphala more than ukuthi kube induku eyaphambili. All right. So zonke lezo zinto zizo affect ukuthi ibukeka kanjani induku. Enye uzoyibona ngathi imfisha kanti ingoba igobile to one side wena ubona ngathi imfishane kanti kunezimo ezithize ezigcine zayibanga ukuthi manje igobe manje sigobe mhlawumbe igobeleka left igobeleka right ugobela phezulu ugobela phansi kodwa ukugobela phezulu ugobela phansi kube khamisana nane age ke khumbula ukuthi with age futhi iyashintsha kwinduku ukuthi manje ithi
uma ivukile ibheka up uma usamncane kahle ngo 20 something ithi noma ivukile induku uyibone ukuthi ifuna ukubheka enkabeni you know but as iminyaka iya 30 40 siyaqonda imivukile ibheka phambili 50 siqale sibheke phansi uthi noma uyongena kumuntu wakho kumele uyidirect ngoba isakwazi ukuzingenela manje ngoba yes ngoba sibheke phansi manje yona because nalapho ezinye zezinto futhi ezizobanga ukuthi induku yakho iphuma kangakanani ibankulu kangakanani imsipha yakho khumbula ukuthi kunemsipha ebambe induku ihambe ebamba kumathambo lawa akhona kwisibumbu sakho so if kuukuthi wena lo msipha yakho wena isase strong right lo msipha ngoba uyibeka kwisibumba ngithi isibumba singapha ngendle so if lo msipha usasebenza kahle uyayibuyisa induku uyiphakamise imibheke phezulu but as isikhathi sihamba neage imsipha yakho izinto zakho ziyaqala ziyakhathala then lo msipha suba weak so induku siyaqala sibheka phansi but also na lo msipha usakwazi ukuyibamba induku ibheke phezulu isikhathi eside ithi noma divukile isheshe ikhathala uyizwe ukuthi awuyahoba yahlehla kanti sokuyinalo msipha futhi loyo futhi osugcina wenza ukuthi induku yakho ingasami kahle njoba sisakhuluma nje dokotela sikume ngiyabo indaba yo size nabantu ikakhulukazi abantu besilisa nokugconana okuvamise ukuthi kube khona ihlale bakuhlupha laba baka size omncane okay ihlale bahlupha into gcina umuntu ehamba nokungazethembi mhlambe futhi kwenzeke doc lokuthi athi noma esethi uyadlala kwesinye noma kade ezethemba wakwadlala umdlalo wazizwa la iqhamuka khona bese fika kwenye team kusanda ufika khona athi uyadlala khona ufika khona kube khona ukuzwa amathi afika nje ethi uyangena abingelelwe zihlwele bese ukuthi ayingathi yes nomsindo bese ethi engathi ukuthi inkundla engidlala kuyona ayinganganga sure bese banako lokho ukuqala ukuzenyeza okuzokwegcina engasakuthokozeli noma engasakukhuthaleli ukwenza ucansi nalo muntu ngalezo zazo bengifisa futhi ukuthi doc ngesikhathi uphendula lo obuyibeka futhi mhlambe ngiubenze ube umbuzo wesibili obhekene nabesifazane la ukhulume khona sikhuluma ngembobo nokuvuleka nayo yonke into ukuthi kuba nomthelelo ongakanani ukuthi njengoba uthe induku yalo wesilisa igcina le wesifazane esiyijwayele sazi usize wakhona uma ukuthi lo wesifazane umsherisha lo wesilisa ne sex toy okungenzeka ukuthi yona usize ongaphezulu kwalo wesilisa kwenzeka kanjani kulezo zinto sure all right asiqale ngale uqala ubuze ngayo ngosize of course umuntu wesilisa if ezibona yena uyazinqwabe abantu njalo abazibona ngathi induku incane kanti ayincane kwanamhlanje almost every day mina kunomuntu wesilisa ofika umuntu Dr Mthembu umphambili wami incane ngithi ngivezele ngibona uyabona ngithi mangubheka ithi nayi man silento ayincane uyabona but uthola ukuthi uyena uyazinyeza mhlawumbe uthola ukuthi inkanda yakhona ishaped ngendlela ethize or uyabona uyazicompare but inqwaba nje yabantu meza kumina uzibona yena emncane yes khona wamtshela emidlalweni kwa ama experts yes bamtshela ukuthi bathi ngabe ushayile igoli kodwa nakho bona ukuthi lento izokwenzani number 1 izokwenza ukuthi lo muntu azinyeze okay ngokwenza umdavazo alright ngoba iconfidence yakhe siyehlile so usezosaba futhi manje ondomunye futhi akona ngoba again incane uzicompare no porn kakhulukazi umuntu othanda kakhulu iporn inqwaba yabo because uthanda iporn uyababuka ukuthi laba bantu baphethe oGodzilla yebo so usegcina yena esezinyaza uyena agcine manje kuthi noma kudavaza ngoba lalela ebokumdavazo umuntu wesilisa confidence is very attractive ukuthi ube neconfident uthembe nje nawe uconnect nalomuntu wakho ngendlela akubona ukuthi uyayenjoya lento uyamenjoya nawe your confidence njena ibalekile kanti the minute wena ungasazithemba unganayo iconfidence usiyakuzwa nalo wesifazana usekuza ubanda kanti uwena iconfidence awusenayo kanti uhambe wena wabuka kakhulu oporn uyazicompare ke manje gcina enze njani ke manje lo muntu ke manje ongasenayo iconfidence osezibona angathi umphambili wakhe muncane kakhulu ugcina ukuthi noma
Ndavazane usezama manje ukucompensate to make up ukuvala igap ngokuthi yena usize wakhe emncane ukuze wena umzibe either uzokufenda kusheshisa afende kakhulu ngoba manje uzama ukuthi wena unganaki ukuthi induku yakhe incane so ukushaye ngespeed noma kushaye ngeforce akufende kakhulu uze ukuthi uzongiphula iqolo lo muntu ufenda kakhulu ngoba uzama manje ukungena hard kanti angabe yena ugcila ukuconnecta nawe noma kuukuthi into eyenzayo connecte nawe nje upartner wakhe yes kukhona nokunye sazokusho ukuthi akenze njani but ukuconnecta ngokwemizwa nomuntu kubalekile ngoba ngesikhathi umuntu engasazithembi kwayena ugcina number 1 engasawufuna umdavazo ugcina ithi intombi noma seyishelile ayibalekele intombi mesithi awasibonane phela sekuthiwa kuhlangana kuba mnandi kusashelwana nje abaleke o agcine engaseyizwa na imizwa induku kwayona isafuna ukuvuka ngoba isisaba kohleba manje ukuthi hey mengiya lapha yangiyophoqa ngincama nje ngingavuki at all. So uyambona ke manje lo muntu unenkinga 1 yokuthi induku yakhe uyibona ngathi incane kakhulu inethika. Okay, so number 1 uzibona ngathi induku yakhe incane but 2 ayisafuni kwakuvuka ke manje alright. So uyakubona ukuthi sokuwesi ke manje ukuthi kanti lo ngafuni ukuvuka iyona isensa yena ukuthi hayi ngeke lo muntu yena usiyazinyeza ngami so ngcono ngivele ngingavuki ke at all manje uyabona kuze ngingahlekwa kwamina ngingablenywa ngoba manje if ukuthi angisafuni ukuvuka ngikhuhla ngithuke manje igcine sithi induku cha angifuni lutho. Now iqinise leli Mshengu baningi abantu besilisa abazinyezayo ngosize wenduku whether ingoba ngempela lento bazinyeza ngoba kuyiqiniso or not but baningi abantu abazinyezayo omunye apretende emhlabeni uyabona angathi enze izinto kuze nina nimbone angathi uzibone right inazozenza aspende kakhulu abukisa agqoke kahle kakhulu abe nezintombi ashintsha amantombazana ashintshelo ngoba ufuna kwawona amantombazana angazazi abona unenkinga uyashintsha ngokusheshsha nina nizothina ave yisoka ubani amantombazana ayamthanda kanti deep down yena uzizwe engaphelele nako lokhu kushintsha leshintsha lana enza ishintsha lona shintsha is part of ukuthi wana akafuni ukuthi laba baze bamnombola ukuthi unenkinga leyo ukuthi akazithembi ngoba ngisho ukuthi unenkinga ngempela but mainly inkinga ukuthi akazithembi but 2 ufuna nini nibukayo nicabange lento yena ayifisayo ngaye ukuthi eyave isoka ubani amantombazana uyapheka nje uyaphaka uyathulula njalo kanti deep down lo muntu is feeling very empty and is feeling very alone. Wona ke mlaleli Ukhozi FM sekunikeza ke ithuba lokhoze olumaphiko lolihamba phambili kanti kunemzuzu ithi mayibele 15 siza kuwe ke njengomlaleli Ukhozi FM esikuba ngendaba kaScience namhlanje nodokotela ziba khona izinkulumo kumbuzo uthi lento kaScience yasebenza noma ayisebenzi imali zokuScience ngoba omunye umbuzo dokotela mase khuluma indaba yawo Science ma zihleli ke nazo insizwa all right uphikiswana nje angithi last year khona bekube khona istimro ziyabuya ke istimro nyanga yonke into mase ihleli insizwa zizokushisa kwasa stimro so umbuzo ke ngesikhathi kuwe nenkulumo ubhekiswana nemali yoScience ethi ngoba ni abesifazane babe ODJ bayi DJL besebenzisa isandla yes uma ubuka isandla sowesifazane noma umuntu wesifazane kanye nenduku yini ezokwenza ukuthi owesilisa bese esaba I think into eyenza ukuthi lo wesifazane ifezenza yena afike kuvuthondaba ingoba usukazi ukuthi ampresse kuphi so that is why nawe even if usaba ngosize wakho kufanele wazi ukuthi umuntu wakho umpressa kuphi even nangawe usize loyo ubona umncane onjalo into ebalekile ukuthi yazi ukuthi umkhuhla kanjani ngoba yabona usize momncane kwinduku into ekuyiyona esuke ebaleke kakhulu igoal yakho nje ukuthi ube close kuyena ngokomzimba so kube naleyo friction yomzimba igoal yakho yokuthi akube nokukhuhla somewhere okay akube nokukhuhla somewhere ngoba
okusho ukuthi nama-position awuzowenza zama ukuthi kube i-position ozokwenza ukuthi uma ungenile phakathi kena kuyimbobo kungabi angathi umuntu wakho ungenile njena usemoyeni but kuhla wena ushaye somewhere eceleni yabona ushaye ama-angle kungaba ngathi ungenisa isipuni teaspoon usingenisa enkomishini goqoza ngoba nayi teaspoon uma ufake enkomishini uma uzowenza show ukuthi ushaya amasayidi uyabona ukuthi uyithintile inkomishi uma wena uzovela undingiliza itiye la phakathi nendawo akuzwakali lutho na ushukela wakho uyogcina ungazwakali etiyeni kodwa if wena wenza show ukuthi uyathinta phansi uthinte phezulu enkomishini then uzozwakala kahle ushukela wakho etiyeni asiyekubona abalaleli Doc nangokuqala ukhoza sawona sikhona thina futhi kunjani ku siyabonga bantshela nje ngabentu hayi ngizaphincane nje ngizaphincane so lento lenayo ukuthi vele nami ngifike sengathi ngithanda izinto uyabona khona manje nje umuntu futhi nami ngithanda ukuthi ngiyabheka namafoni so ngabheka lezo zinto ngabona ukuthi hayi manje ngithi ngiyabheka ukuthi ngibheka neyami indlu ngayibona ukuthi ayikho angeke ngidumi so into esenza ukuthi kube nzima nami ukuthi manje ngithi manje ngabe ngishela umuntu kuba kuyangihlupha kakhulu lento lena babishenze eqinisweni yangihlupha ngoba namanje akunzima mpela yeah ungalalela emsakazweni othi ngikhulume naye athi ngikhulume naye ubaba kambe uthe ubani okay anonymous baba anonymous okay into yokuqala ngifuna ukisho kuwena baba anonymous ukuthi uyindoda okay awusiyi umphambili wakho all right and ubudoda bakho into wena oyiyona umphambili wakho nosayizi womphambili wakho isitho esikhona emzimbeni wakho into yokuqala leyo all right now njoba dengishile eqaleni ukuthi uyabona wasebenzisa kakhulu ophone yabo into zephone laba bantu abalapha yana bakhethiwe ngempela futhi abanye babo baze benza ama operation benza izinto kuze bezohehisa kuumsebenzi leyanto okay so akuyona into ereal akuyona into yangempela kuyi acting leyana umsebenzi wokuactor so musa wena ukuzicompare nabo ngoba automatically wazicompare nabo nje vele uzozibona wena umncane even if wena awumncane all right but ke ngikuzwile ukuthi u10 nabo omama abanye seyayisho indaba yokuthi wena umncane lalela ke ngiyaphinda futhi uyindoda wena awumncane kungenzeka ukuthi umphambili wakho usayizothiza now ngifuna wenze kanje nake yithi ke manje if wena unomuntu wakho wesifazane all right njoba ngishilo earlier ukuthi into ebalekile kakhulu ukuthi uma unomuntu wesifazane zama ukuthi kube nokukhuhla into okusondela khona uma ungaphakathi kuyena yithi uma ungaphezulu kuyena ne uyangibuka la ku TikTok na TikTok lapho noma YouTube khona ngifuna ungibuke lento engizoyisho uyangibona noma ungibona ngizokuchazela ilungile ngizokuchazela ke uyabona ukuthi uma ungaphezulu kwakhe kuzukhuhle ne imlenze yakho uzama ukuthi umlenze yakho yombili ingabi phezulu kwemlenze yakhe yombili njoba kujwayelekile futhi imlenze yakho yombili ingamgcamalezeli okay ngoba uma wenza njalo then umphambili wakho uzongena kwimbobo yakhe straight manje sithina sifuna ukukhuhle all right so wena umlenze wakhe owodwa awungene phakathi kwemlenze yakho yombili understand lento engishoyo
Alright, so ngesikhathi wena umlenze wakhe ungene phakathi kwemilenze yakho yomibili, okusho ukuthi kugcina kuba ngathi nenze u-X. So ngesikhathi umngena wena automatically uzoba sumkhuhla eceleni inkomo yakhe ngaphakathi, uzobe usukhuhla somewhere khona lo uzobe unqinda khona. Ngoba yabo uma uphakathi kumuntu wesifazane, umuntu wesifazane akezwa ukuthi ukuphi nendawo, kuphela uzwa ukuthi wena unqindile khona lo unqinde khona. So yenza sure ukuthi akube khona udonga phakathi kuyena ozongqinda wena kuyena. Alright, if kuukuthi uwena ongaphezulu kuyena umuntu wesifazane, indlela zokuthi zikwenza ukuthi ungqinde somewhere odongeni oluthize kuyena ukuthi, 1, if ungaphezulu njengoba ngishilo nje ukuthi unyawo lakhe alube ngaphakathi kwemilenze yakho, that is 1. 2, uthathe umcamelo ufake ngaphansi kwezinqa zakhe. Yes, ngoba if wenze njalo wenza ukuthi inkomo yakhe ayingakhamisi ibheke kuwena kodwa izoshaya u-C, okusho ukuthi wena uzothi ungena uyashaya lo dongo olingenhla futhi ngoba ubeke umcamelo ngaphansi kwezinqa zakhe, then uzothi ungena sukhuhla ingenhla lenkomo yakhe. Alright, that is 1. If kuukuthi uyena ongaphezulu kuwena lo muntu wesifazane, akathi uma engaphezulu kuwena futhi again ngiyaphinda ukuthi njalo akuba umlenze wakho wodwa uphakathi nendawo. Alright, nyoma yena imilenze yakhe yomibili kube ukuthi ungene ngaphakathi kuwena if engaphezulu. Ngaleyo ndlela kuba ngathi niyasoma kodwa uyangena ngaphakathi wena enkomeni yakhe, so ku tight uyamkhuhla mungaphakathi. Alright, and ngesikhathi engaphezulu yena akahlale angathi uhlezi phezulu kwesibumbu sakho, angathi uhlezi phezulu kwesinya, ngoba if ehlezi lapho automatically wena umthinta embobeni endongeni ezibalekile ngaphakathi kuyena. Ungambeki kuwena phezulu kwamathanga, cha, mbeke angathi uyamkhenqela, angathi uhlezi kwamangenhla kuwena, angathi uhlezi kwisibumbu sakho, kuze umphambili wakhe uthole ukuthi ukhuhle ngaphakathi. Alright, uyangizwa? Now ayikho into ebalekile kumuntu wesifazane nokwazi ukuthi number 1 uyena kuphela empilweni yakho, and 2 nokuthi wena uyamthanda and uyayithanda lento oyenza kuyena, uyam-enjoya umzimba wakhe. Alright, so part of ngesikhathi undavazane naye kufanele ukwazi awuxoxe indaba but umbonise nangezenzo zakho ukuthi lento ulana, awukho wena ecabangeni ukuthi usayizi wakho wenzani, kodwa uconnecte naye, uyamthinta endaweni ezithize, uyamdlalisa kubhontshise, uyamncoma, wenzani, ngoba zonke lezo zinto zizonke ziyamenza ukuthi umuntu wesifazane ezizwe ebalekile kuwena, azizwe ephephile enawe, but kakhulu azizwe ezithemba ngomzimba wakhe kuwena kuze naye ezoba umnandi. Alright, okay ke baba, good luck. Ungaphindi uzitshela ukuthi umncane, yes, uyindoda, ukhumbule lokho. Right, yes. Yeah. Yes, siyabonga baba. Yeah. Alright baby, uyayibona ile nto kade ngichaza earlier ukuthi once wena wazinyeza ngokuthi induku yakhe incane sizosaba manje ukudlala. Even if bikwazi ukuthi idlale sizosaba, izothi ngiyophoxa mina lapha ya kuyashisa lapha yana. Futhi mase ethe umuntu akayenzi into akayenzi ungaze umthakazele ashone ngapha labantu bakho doka kanjani uzafike lapho nje uhleli yedwa. Khona nje obhalile la ethi useyafa yena manje ubheki ubheki, take the matter into your own hands if kukuthi wedwa. Abothe njani esinemzuzu emithathu bese segoqa dokotela, mhlambe angazi ikhona ekungaba yiseluleko masikhuluma ngento ethintana nendaba yosize ibona nje kulo osilele njengamanje ngenza ukuthi sifazane ngenza ukuthi look, ngoba vele igcine seyithukana vele nje bekwahlukana kade thula umuntu
Yes. Kodwa uyazi na always say mina Mshengu. Yes. Ngihlala ngisho ukuthi esikhathini esiningi umuntu uma ezimisele ngawe, alright, ekuthanda, ngeke aze akuthuke ngayo le nithukana ngoba egcineni sokukubi. Uyabona? But abantu abaningi bahleli emshadweni nakubudlelwane naso leso simo nje leso sinjalo. Alright? But into ebalekile ukuthi egameni lokuthi uthi simo simo. Yes, look lalela khona nomunye unesimo sokuthi umphambili mkhulu kakhulu ngoba phela nawo umuntu ume nomphambili omkhulu kakhulu lo wesifazana ugcine sesaba manje eba nexhala ukuthi lo muntu ngizolimala so akasa relax ukuthi noma mina ithi niyasondelana naye usetense nje manje usaba ukuthi ngizodabuka omunye wahambe ethi uyochama bangabuyi kakhulukazi uyazi benze njani if kuukuthi umuntu anikho steady naye mhlambe niyantshontshana uyabona lo muntu uzongiceba mos ngosize asaba ukuthi uma hlukana nalomuntu ngiyokwenza njani emva kwaloko ngoba uzobe sengonile yes so but again inkomo yolastiki inkomo iyakwazi ukuthi izibuyele kahle kukhumbula ukuthi if kuukuthi umphambili mkhulu kakhulu kuwena ke into ebalekileke lapho ukuthi slow down yenza sure ukuthi umuntu wakho uyamforeplaya kuze abe manzi kahle or usebenzise nama loops into ezinjalo but ukuxoxisana kubalekile ukuthi ucomfort yini awukho comfort but also nokuthi ekwazi ukukutshela ukuthi ngime yini ngoba kufanele umuntu engasabi ukukutshela ukuthi hayi ngeke asiyeke asime kubhlungu manje ngoba umuntu uthwese esebekezele uthi uyambheka so uthethe lokhu uyafenda nalokuthi naye yabona uyakhala kanti ubona ungamboni ukuthi kubhlungu ngoba nakuqaphela nakukhala ukuthi ukukhala kokuzubhlungu noma ukukhala kwenjabulo ngoba kukhona ubobheka nezandla zakhe umuntu wesifazana ukuthi ukuphi lokukhala khona ubobheka izandla khona lokukhala azokukhala kodwa kuba ngathi ukuphusha lesiswini uyakuphusha basobha lokho akukona ukukhala obumnandi kube khona lokho ukukhala okusho ukufaka inzipho laze ezinqene bekudonsela kuyena uyabona ke okunye ukukhala ke lokho kuyadingeka kodwa sanikeze ingcukacha utholela khona mawungekho lapha emsakazweni yes nguDr Nomcebo Mthembu ngise Medilution khumbula ukuthi Medilution khona iclinic masukuba khona isibhedlela lo esithi retreat alright esibhedlela ke Mshengu inkinga ezinje nabantu abamakhapula abafuna ukulungisa lokungazwani lokhu ngenxa yokuthi kunesitho esithize and sokugcina sokufaka igap ne distance kubudlelwane ngoba leyo gap ne distance igcina sokwenzeka sokuba ne cheating ke manje so okusho sokudinga ukulashwa hayi ke kuphela manje umzimba but also nomphefumulo nobudlelwane ukuze kwakheke kabusha so esibhedlela ke sami lapho esidila khona kakhulu ke nama couples adinga lokho connecta okudeep ukuthi uthole usizo yes ngokomzimba but also uthole usizo nangomphefumulo inamba yasesibhedlela ithi 072 994 7547 ngizoyiphinda futhi 072 994-7547 of course esibhedlela is not just monenkinga yasekameleni unenkinga uthi ukhathele uJanuary unenkinga zemali ufuna abantu abazokusiza une stress kunenkinga ungakwazi ukubhekana nazo njengoba kuJanuary divorce uchitheliwe nengcindezi nje ekhona engqondweni yiza ukuhlale nami nje uDr Mthembu I guarantee ukuthi you'll never be the same after and then eclinic inamba yamase clinic khona clinic eseBothas Hill inamba yakhona 031 765 8475 kube khona iclinic yase Richards Bay 035 760 1569 iclinic ke Mshengu siklina umzimba okay siyachatha siklina amaphilisi insalela zamaphilisi chronic noma yiphi nje chronic oyisebenzisayo sivula imithambo emzimbeni noma ilaphi inkomo siyibuyise ethi manqa in case bu worried ngosize sivula imithambo nakunduku ukuthi ikwazi ukukhuleka induku isebenze kahle siklina izinso drain acid sikhipha inyongo so izo zonke izinto esizenzayo lapha yanokutreat noma esiphi isifo esihluphayo mina nguDr Nomcebo Mthembu ube nobusuku obuhle yasonto kusenzeka
Kuyenzeka lalela ngesonto edlule kwakumnandi manje amasonto sengenza ama therapy ngempela ke. So last week bengenza abantu ukuthi phathani i-notepad ngenze nawe i-therapy ke manje ulapha ekhaya experience i-therapy. It was powerful and I love it, and abaningi bathe please Dr. Mthembu siyadinga ukulashwa. It's not just ngiyafundisa but ngenza i-therapy session naye umuntu ngithi bhala ukuthi ngitshela ukuthi ithini answer yakho ngiyihlaziye. It was beautiful. Besikhuluma ngokusetha ama goals onyaka nokukusiza nje ukuthi ukuphi wena ngokomphefumulo kusho ukuthini ngoba kunabantu abaphoxekile. So ngokuthi yini okufanele uyenze from there ukuze ukwazi ukuzuza lezi zinto ozibekele kona kulonyaka. I-podcast yami uDr Nomcebo Mthembu Network ku YouTube. Busuku bohle. Sekazolalela ukhoze kungaphiko phiko masikhipha udokotela ngikhiphe kanje. Lesihloko sengoma sithi can we fall in love again? Oh yeah.